Come in. Yeah, can sit down. Okay. Tell me about ukuthi siyaqasheka. Angibona ipost nje online. Oh, online. Yeah. Okay. Uziyanda? Yes, me. Oh, I remember you. Can I see your CV? Oh, CV. Thank you. Msebenzi wakho sisi. Ngaphela futhi. Yeah. Hayi mama, ngiyabonga ukukhula kusisi. Ayikho into engithola nophuza mhlawumbe. Ngajabula kakhulu. Ngajabula? Okay, can you focus? Okay. Can you screen me for a second? Something weird. Okay, my sister got you got a job. Tell me what you're gonna do with your first money. Sanibona guys, igama lami uZodwa Ngamphanazi. Ngihlala esikhawini eDube Village. Sithanda senze le video lengokuqashisa abantu besimama bakhona la ngaphandle. Nemisebenzi etholakala online nje, guys asibe careful. Isikhathi esiphila kuso njengamanje akusalungile, kuyabulawana kunabantu abaphuma kubo bese bahambe bayofuna imisebenzi benyamalala bengazi ukuthi baphelelephi. Asibe careful guys. Abantu mabebona imisebenzi online abaqale becheck i-background yakhona ukuthi right. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi usechaza. Sanibona guys, igama lami ngumzwakhe. Sibonga nqamala esikhawini emadala. Uma isister uZodwa usekhulumile okuningi guys, asibe careful. Asingasebenzisi ukuthi ngoba sibhokhi semele sithathe yonke imisebenzi esiyibona ku-online ukuthi because sifuna imali. Masibona imisebenzi online asiqala si-check-e emabhizinisi lawa athi adinga abantu abazoqasha. So I-check amabhizinisi a-branding, a-safety, singakwazi ukuya khona. Uma sisekhulumile okuningi guys, siyabonga. Siyacela guys ningakhohlwa ukuthi khona iseries ezayo abashana ebukhosini. Ngiyathemba nizoyijabule because small fire guys, singakhohlwa yona iyeza soon. Right, man. Awufuna ukwehlisa?